Athi Mtama. Lokhu buka wena. Mphakathi, ngidinga usizo la. Angazi ukuthi kwenze njani. Noma mhlawumbe inkinga inami. Into engizama ukuyibuza la ukuthi kahle kahle kule situation wenze njani? Wenzani? Ha? Dortmund lo wenzani? Kamgawulekile. Yadokole. Yazi angazi ukuthi kwenziwa umuntu mhlawumbe ukuthi uvakashile yini. Ngoba hey, into esho la impama nje kuphela. Yazi ngikhumbula nangelinye ilanga futhi. Hey! Uyeba balo. Hawu, mthatha ukudla. Namanga futhi njalo. Yonke lento ayisho ayikho. Hawu. Kodwa makuyimini ngifake something efridge. Ngoba ngikhumbula nangeleli ilanga ngifaka ice cream wami. Sengize ngaligada phela manje ifridge ngoba lo sathane lo ngeke phela uqheza ngisho likheyiwe ifridge hayibo. Agcini lapho angazi mina selokishini abangifoni ngani. Accept for tech, let the phone. Wena slim. Phathi phone ephetha kanje? Ha? Facebook ngani? WhatsApp ngani? Twitter ngani? Instagram ngani? Ha? Lapha ngiyamazi umuntu engibambe inkunzi. Owala. La makhelwane.